uZuma kanye uGabhelincane etholeni ngiphatha umuthi wenyawo nowecancer. Ngineminyaka ewu-33 ngasebenzi ngikhipha lo muthi ongahambi noma kuthiwa uphethwe inyawo icikamanzi ama-piles ikhanda umthoba kanye asinde owodwa hayi eminingi. Okunye ubuyakuthola umuntu ngeke ngichaze yonke into kapoyoyo. Ngiyabonga. Angibingelela babukele emakhaya sinobaba uGabhelincane manje labale uGabhelincane nokho ke nje banazi ukuthi sinithulela abelaphi bendabuko abenza imangaliso. Angilethi abantu ngempela abangadumile ngokwenza umsebenzi wenzeke. Ubaba sibonile lapha nevusa abantu izinyawo sizonivezela nje yonke imisebenzi ayenzayo kodwa ke angangimdedele anibingelele. Sanibona abalaleli. Ngedlozi nesiphiwo akufanele uthi into uyayazi kodwa ulwazi qhamala esikutheni ukuthi nangu umuntu enenkinga ngoba phela mase ephumamanze enyaweni mawumthoba kaphela amazawome inyawo ngosuku olodwa idlozi nesiphiwo leso ngeke ukwazi ukudayisa kodwa ngiyafisa abaphumelela abantu bangasali nenkinga bengazi ukuthi ngikhona ngoba nami ngibonga lethweni lo mbhemu ngoba kade angifisa ukuthola ithuba njengaleli ngebhadi ngayithela kubantu abaziyo ukuthi yini esiza umuntu uyayiphambili ngoba lento ngiyiphatha ngisho eshowe kaZulu ngisho enkanda ngisho phezulu eCape Town kodwa ngiyafisa ukuthi umuntu mefuna ukuphila angasabi ngoba angimncane ngimno 59 years namhlanje. Mhlawumbe omsizayo umuntu okanjani noma ugcina ngokuthi usize labo abasuke bephethe izinyawo ikuphi mhlawumbe ongatshela babukeli ukuthi ubhizi ngakho? Baba ngiphethe yonke into ngoba ngisho inkomo yakho uthengeza u2 iminyaka u10 ngakunikeza wakithi iminyaka u12 uzu300 ubese kuthi ke la kuthenini kukhona lento ekuthiwa uthatha izinto zakhe egcikeni uyachela uJesu emafuni Nkosi ngibosintele zika Zuma ke leyo ukhipha ukhetho umthandayo nazi intombi engasebenzi ngiyawukhipha lo ngoba ngiyaqhula u4 wabangasebenzi noyesilumo kodwa khona into ujikelele phela lento ekuthiwa yinyawo ngeke ubale yonke into mawubala bala into ezo4 5 ezoyisa abantu phambili. Ngamanye amazwi abathembisa ukuthi empeleni mongabe umuntu efikile ne-stroke kukhona okwenzekayo noma likhona ushintsho owazi ukuthi wena uyalwa nalokho kufa okusuke kumbambile. Ufike ethwelwe baba uhamba sehamba ngenyawo ngimisa ngale athotsho ngibuye ngale sehambela ngenyawo. Wenza ngande ngaka umuntu owodwa nje awukho la eThekwini kuthiwa uhlungu semakhaya ethole lehlanzeni ngize kufike phansi emngeni ngukhangedwa. Manje tshela mina ke njengenyanga yini umehluko inyanga nesangoma? Hayi uNkulunkulu inyanga ngoba ayihloli kodwa mayakhipha leyo nto eyiphephethe umuntu uyakwazi ukuyilapha mawuyazi umakhosi ufika athi ngizohlola abesethi ngizokwazi ukwenza into angabe yasha ngikwazi ukwenza into ethile umehluko yilowo. Udokotela ulapha ngqo. Inyanga ayihloli inyanga. Umakhosi ohlolayo. Yebo. Asazi ke bakithi ukuthi bathini lapho umakhosi kodwa ke nokho ke khona bakuphethe konke ngithi. Bakhona bakuphethe konke. Ngamadlozi lezo zabe. Ayakaphiki ubaba ukuthi bakhona bakuphethe konke okusho ukuthi iphiwo neziphiwo ayifani. Siyabonga kakhulu Nkosi yami mhlawumbe usuyibongele usuvalelisa nakubabukeli kupho ngakusho. Mina ngathi edlozini kaZondi kanondaba kaGashe kabishile nentombi yakanzama ngifisa kathi lento esiyiyona manje singavele ubala nje waniveza ukuthi ungacashi usizo kanti egcineni unalo ngoba ufundile awazi ukuthi ufuna uthatheni ubhekise ngamaphi. Bayafihla abantu abaningi sengibuye nande ngithi ngoyithola indawo kwathiwa ngiyayithola indawo ngitshela umuntu into ngavela ngakhathala ngathi naye angihlala ngoba ukufika imoto ngendaweni engibona ukuthi kusho ukuthi kunento ethile ephambili evimbe mina engathi baba ngaqhubeka. Siyabonga kakhulu sithembisa ababukeli ukuthi sisazokuthola nangokuzayo siqhubeke njalo nokuthi babone babukele imisebenzi yakho. Siyabonga kakhulu. Amen baba angisabisi. Okay. Mhlambe ke usushoke la uthola khona mhlambe udinga usizo njengamanje ikuphi eBhotazile ezitholeni ekumnyameni isikole. Inamba 072 331 3402.